Ngibabuselekusile nje into angaze ngibone namhlanje. Hayi naye fana asigcine isikhathi. Hayi ajwayele. Asemngeni mhlawumbe uzofika. Oy bafuna into eningi bale into. Ngokuqo bakho unezintombi. Angikubona nokuthi ume nentombi. Ibaba, mina nje angiyintombi elufu. Mntana mangifika bedubini bami. Emadoda xolisa yazi ukuthi ungaphazamisa umama ayila igama somndeni wami. Kube bawuchuka abantu. Uba bebangibulali iqembu njengoba ngithatha kancane nini ngithatha ngaqala ngiyabulala amadoda ayicandi ingane. Ayi. Ayi baba unamanga. Hayi baba uyangiphikisa. Uyakuphikisa athi ubhalele Eh baba, ukuthi wena. futhi usho ukuba ubangenza lokho mina ngedwa baba. Eshaya iqembu uthini? Uzothini? Ngizothini? Ngithi Uzothini? uzothini amanga. Wena sekwayenza ndoda, awunantombi wena. Izolo. Awunantombi. Baba kahle into baba. Sasibona umentombazane eyodwa nje emgaqweni. Ayibo wena uyishimane esikhulu kabi-ke wena. Wena awukwazi ume nantombi. Mina ngedwa wena sengenza le. Uzothini? Uzothini? Unamanga. Hoyi Wena bo. unantombi sayifanela nje sobathatha ushimile la. We. Mhlawumbe yini usabhizi enishimile? kini. Wewe wathi washo izithi qamba amanga. Oy, kade nginengane madoda. We. Hayi namanga, hayi wena, hayi namanga mntanami. We, nini nami? Hayi. Akhumbula usayichamela kudala. Ah, uyangeyiza mfethu. Kulungile, ngikucela Hayibo. mina ngima. Hayibo wena nje wophosha baba. Wophosha ulandelana. Wala la, ubhokisi uyilandelana. Amshanami ngahlekisa. Hayi. Ngcono mina wena uchama nje wena. Angitsheli ngithi ngizokubheka into ingubo zakho inekiwe ekulayini. Wena nje wawuneka isikole indaba uqambele omunye amanga. Akahle Eh, baba, wena. Ushidabi phela. Hayibo, ushidabi. Hayibo. Kahle wena. Awuzama ufika esikoleni uphezulu umlomo. Lona yeke wevele ibhoshele ekuseni efika nje esikoleni. Eyi lona hayi angimazi ngokwakhe siphathi. Siphathi nje uyanuka akagezi nje. Nesho nje namanje. Eyi manje buka ngithi ngimnuka amasimba waye manje. Hayi Uyanuka baba, baba. uzokhala ngikutshela bo. Uba ndoda uzokhala. Uba uzokhala. Uyanuka nje vele. Uyanuka vele vele. Uyanuka. Nuka. Uyanuka. Ah, kulungile nizokhala. Oh, nuka amasimba waye manje wena. Uyanuka phela. Bosha every day. Sasike. Eh baba. Uyanuka wena. Uyanuka. Umuntu banhlekelele mjana. Uyanuka. Mina ngiyahamba. Uyanuka. Noma ungahamba, uyanuka. Baba, uyanuka. Uyanuka. Hey, lo mjidi uyanuka. Ibo ha uyanuka mfana. Uyanuka. Hey, Mfethu ngcono wena mfethu umuzwa manje. Yabo ungawofika. Ami ngabekezeleki menuka mese ngcono nokumtshela. uyanuka. Uyanuka baba. Omtsheni kanti uyanuka. Hayi ngeke mfana uyanuka. Mfethu ngcono uzoba nama Chini. Yibo. Le muntu ngicabanga ukuthi yena lo. Yibo, yibo. Hawu Nkosi yami uyena. Uyena. Hawu Nkosi yami uyena. Hawu Nkosi yami ngamyanga namhlanje. Hawu kuba ngizazi ukuthi ngifunani madoda. Ngesikhathi engimnika sona sesisikhulu kakhulu. Chini. Ya. Wena namhlanje abazi ngikuthatha. Ngifenthina. Ngiyabulala speed. Okay. 5 4 3 2 1. Amahle. Sicela ukukushiya. Hayi. Amahle. Sicela ube intombi yami. Hayi. Sicela ube intombi yami. Hayi ngeke. Ngithi ngithi. Okay. Amahle. Sicela ukukhuluma nawe. Ya. Azini. Lindi la. Lindi. Sawubona. Yebo, njani? Ngiyaphila. Ngisacela ukukhuluma nawe. Thini kumina? Ngaphambi kokuthi ngikhulume ngezingane, ngicela ungiphe isikhathi. Igama nginguSiphamandla ngwakaGumede. Ungibona nje ngilapha ngiyantula, ngidinga ikhaya elifudumeleyo. Ngabe intokazi yakabani? Suke ngiwuba igama lakhe. Ngiyajabula ukwazi igama ngu-Amahle wakwaZulu. Sengahamba? Ngimantombi, angizelanga nje. Manje pho usuwenzani-ke? Ntokazi, umuhle, ume kahle, uphelele, unamehla amahle. Mina uma ngase udlule lo mugqa lo, sobe ngisekukhomba kona ukuthi uyangithanda. Ngicabanga ukuthi senginezi isikhathi esanele manje sengingahamba. Amahle, Zulu, Mageba, anginawo amaningi kodwa nje ngiyakuthanda. Ngicela ube intombi yami. Ngoma endala ngehlela abadala, yebo malume.